It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 7 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala. Bamba-ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekseni uphume emsebenzini bamba sengiyavala. Incwadi ka 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Nali verse namhlanje umpostoli uPaul ebhalela ibandla laseKorinte uthi ningakhohliswa nje ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Namhlanje ekseni as you are starting your day ngifisa ubheke i-association ne-cycle onayo abantu ospenda nabo isikhathi esiningi. Kunabantu ngonyanga owedlule abangezange bawafeza amaphupho abo, not ngoba bebengeke bewafeze kodwa into esuke yabashaya abantu abasuke bayi-associate nabo, abantu abasuke baspend isikhathi sabo esiningi, abantu abasuke bakhuluma nabo amaphupho abo bangawabona amaphupho bawatshela bona, ngoba ukujwayelana nababi kuyokonakalisa ukuziphatha okuhle. Abantu ochitha isikhathi eside nabo ibona bajwayele ukudetermine ukuthi impilo yakho iyo-turn out ibe njani. Ngakho kulonyaka ngiyacela wenze okusha nokwahlukile ukuthi ubhekisise kabanzi, ubukisise nabantu oyi-associate nabo, nabantu ospenda nabo isikhathi esiningi. Ngabe abantu ohlala nabo nospenda nabo isikhathi esiningi baya add yini value noma baya subtracta empilweni yakho? Kunabantu ongabe baphumelele nempilo, kunabantu ongabe bakude nempilo, ngabe bakuamanye amazinga empilo, kodwa babanjezelwe ngabantu abaspenda isikhathi sabo nabo, bahlale nabantu abangenawo umqondo wokuya phambili, abangenawo umqondo wokwenza ngcono impilo zabo, kodwa banomqondo nje wokuhlala njalo bekhuluma ngamagaba abantu, begxeka abantu abenza ukuthile bona behleli bengenzi lutho, becriticize abantu abayizamelayo kodwa bona bengazami lutho. Kulonyaka ngiyacela ubheke icycle yakho, ubheke abantu ohlala nabo, ubheke nabantu okhuluma nabo, ngoba kusibona bonke abantu kumele ubatshele amaphupho abo. Akusibona bonke abantu kumele ubatshele nephupho lakho, ngoba abanye uyabatshela amaphupho akho bese bezama indlela zokuabhorta iphupho lakho. Babhekisise nabantu batshela indaba zakho nobatshela ama plans akho, ngoba kusibona bonke abahleka nawe banamacebo amahle ngawe. Abanye bayahleka nawe belale nezinto zakho kanti bafuna ukuyisebenzisa behind your back. Babhekisise abantu okhuluma nabo nobatshela imfihlo zakho, nobatshela izinto ezinkulu namaphupho akho, ngoba abanye abantu ohlala nabo isikhathi eside abanawo umqondo ofana nowakho wokuyithuthukisa nokuzenza ngcono. Abantu abaningi babanjezelwe ngabantu abaspenda isikhathi nabo. Abantu abaningi abazange bafinyelele kuma levels okumele ngabe bafinyelele kuwo, ngoba abantu abayisondeze eduze kwabo akubanga ngabantu abanomqondo ofana nowabo. Ngiyacela kulonyaka uzame ukuyisondeza nabantu abayilento oyifunayo, uyisondeza nabantu abakumotivate nabakinspirishayo ukuze nawe ube yilento le ofuna ukuba yiyona. Ngoba mawususpend isikhathi sakho nabantu othi mawusho idea bethi hayi uyitshela ukuthi ungcono uyoyenza kanjani lento, wena unumber bani, suke eduze kwabantu abanjalo othi mawukhuluma into bavele bekudiscourage ngathi umqondo wakho awukho, ungathi ama ideas akho ngeke asebenze. Suka kubantu abanjalo uyi-associate nabantu abazokutshela ukuthi kodwa lento singayenza kanjani ibe ngcono. Zihlanganise nabantu abazokwenza uthuthuke, nabantu abazothi hayi asifundeni asithole nama qualification ukuze si empowerishe, si capacitate, si develop, sibe ngcono. Associate yourself nabantu abanjalo abafuna okuhle, abafuna izinto ezipositive, abafuna izinto ezingcono kunezinto zayizolo. Babhekeke nabantu ohlangana nabo noyisondeza kubona. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace.